Thokozani bogogo, thokozani makhehla, bogogo namakhehla. Ngicela nje ukuthi ningilalelisise kahle. Lana-ke ngidayisa iy'nkambi enazi kahle ugogo namakhehla ziyasebenza. Esikhathini esiningi abantu uma bebuka le video banawo ukungangithembi ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi babona umfana omncane onama-tattoo. So ngizowenza nje iqiniso kunina bogogo namakhehla. Bukani lana-ke, if kuwukuthi ubuka le video ukhona and kuba uney'nkambi ofisa ukuthi uzithenge kumina, qala uthathe leyo namba le usho ukuthi mkhulu bengisacela bandla ukuthi-ke ngiqale ngibona ama-testimony before uzoba umuntu ozongilapha. So bogogo namakhehla lalelani-ke la ngizoninikeza nje iy'nkambi eziwu-4 engizokhuluma ngazo namhlanje engazi kahle ukuthi zo-showcase bami. Nginesikhafulo, isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho kade waduka, thatha inamba ubuze kangcono ngaso. Bese nginesibambelelo, umuntu wakho umazi ukuthi ngathi umbone ngathi uba busy nasemsebenzini, engathi khona into engathi awuyiqondi kahle, uyakwazi ukuthi umbiyele umvale ukuthi angalali nomunye umuntu. Thatha leyo namba leyo ubuze, ngitshengise nama-testimony alowo engikhuluma ngawo. Bese emva lokho kube khona ibutho lothando. Lento leyo uyayithuma usho yonke into ofuna ukuthi yenzeke. Sengikhulumela kulabo abantu abahobophela abangafuni ukukhipha imali, abangafuni ukondla iy'ngane, abangafuni ukwenza izinto zenzeke. Umuntu uthola ukuthi kade wakuthembisa ukuthi uzokushada kodwa akakushadi. Bese emva lapho bogogo namakhehla kube nesibungu. Njengoba nibona bogogo namakhehla, nginey'moto zami, nginamabhizinisi, amabhizinisi awu-4, nginey'moto eziwu-4. Lezi ezinye iy'moto ezokutransport izinto engazi kahle ukuthi ezamabhizinisi, nanokuthi-ke bogogo namakhehla uma ngiyolanda imithi nginey'moto zakhona. Lena bogogo namakhehla ngisanda ukuyithenga, tshengisa kona ukuthi shuka kahle ibhizinisi lingihambela kahle. Angibhalansile ey'nkambini kuphela, ngibhalanse kuphi? Emabhizinisini nami. Ingakho iy'nkambi ngenze njani? Ngizidayisa ngama-price aphansi. So bogogo namakhehla, thatha leyo namba leyo ukuze sokwazi ukuthi sikufake egruphini, sikhulume nawe kangcono, ubone uma ukhona ipeshini nayo yonke leyo nto leyo. Yazi angithembakala ngithi bona ama-tattoo. Buka-ke into engizokwenzela yona, nginebhizinisi lama-tattoo. Umuntu ozothenga any of iy'nkambi zami with a normal price, ngizomnikeza i-tattoo mahhala, just ukunitshengisa ukuthi hhayi ukuthi mhlampe ngizoniqola. Thathani zonke izinto mahhala kumina. Njengamanje uma uzothenga kumina uzothola i-tattoo mahhala. Ngiyazi ukuthi kubuka umuntu osayang lapho ofisayo ukuthi naye athi hayi nami ngiyathanda ukuba cool, nami ngiyathanda unjani. Ngizama ukunitshengisa ukuthi idlozi alihlali kuma-tattoo, lihlala kuphi? Lihlala ngaphakathi kumuntu. So into engizonenzela yona bogogo namakhehla, thenga iy'nkambi ngikuphi i-tattoo mahhala, just ukunitshengisa ukuthi ngiyabathanda abantu. Thokoza.